Jemima, asihlebe kancane asihlebe mina ngiyazi ukuthi mina nawe vele ayishayisani, asibona abangani kangako nje siyatolerateana njengoba sihlala endlini eyodwa. Kodwa isikhathi sokuthi manje sijoyine izandla sisebenzisane. Uyabona usikhamba le island kwenzakalani? Le ntombazane entsha efikile. Hayibo, umthobisi ubheke yona yodwa. Amehla akhe yonke into ikule ntombazane. Uyambona nje ukuthi umthobisi sekusele kancane atshele le ntombazane ukuthi ngiyakuthanda. So nathi kuzomela siyivimbe lento. Kuzomela siyilwise lento le. Le ntombazane kuzomela igoduke nje this week. Njoba kuzogoduka umuntu ayedwa, ile ntombazane kumele igoduka. Angeke ngivume mina. So asenzele umzamo ucabanga nje mhlawumbe likhona iqhinga ongalicabanga esingayipayisa ngayo le ntombazane or sidigi past yayo or senze njani ucabangani hey yona bongi le ntombazane idlisa ngamaphayiphi sisi. Kodwa yazi nginecebo, ngine-idea. But kuyomela uthole umuntu omthembayo sisi. Uyabona, simthole lo muntu enza ivideo ayifake ku-internet, ku-social media. Akhale kube indoda ekhalayo ukuthi yona intombi yayo bekusamnandi izinto, yavuka nje yathi hayi ngiyabuya manje. Kuyiqiqi emva kwamalanga amangangaki intombi yakho usayibona ku-TV ithi yofuna indoda. Kanti nabe izinto behamba kahle, bathandana kumnandi, eseze wabeka ngisho nemali yamalobolo, waseva amalobolo. That's a good idea Jemima. Ukhona umuntu engimaziyo, umuntu ozongisiza ngalokho. Bra, ireason yokuthi ngikufonele. Ngisenjeni bra yami. Angisakwazi bra yami ukuyibamba. Hayi le ntombazane lena entshe efikile uMendi bra uyangihlanyisa. Yes. Yazi lamanye amantombazane la endlini angisawaboni. Sengifise ngathi ngavelane ngithi nje le show le ayivelane ivalwe isitoshwe. Namhlanje sambile ke sathi jet sky. Yo bra, it was flames, bengikuma flames, bengibambekile. Uyayibona lonto leyo, bengizwe ngathi ngisezulwini ngihamba noMendi bra, le ntombazane iyangiconfuse, le ntombazane iyangidida. Uyabona ku-jet sky bengathi nje the world is ours, mangabe ufile ngathi umhlaba owenu, like it was nice, the fresh air. Nayo le ntombazane bekumnandi ukuba nayo. Le ntombazane ihlukile kwamanye amantombazane. Lamantombazane laba mengihamba nawo ngiya kuma dates, they always try, yabo. They always try ukuthi bayicacise, bangitshela ukuthi bona bawobani, bazoyenzelani le relationship. Hayi man, uMendi bra akakhulumi, she's quiet. Udle ngokwenza masenza ke ngivela nengihlanye ngidideke ngingabe ngisayazi into engiyifunayo, ngibambe la. Lalela, hayi insuku vele, it's been 3 days in a row ngispenda naye. Hayi ke isuku la izolo bra, hayi nami ngiyabona ngathi ngabona ukuthi hayi ke la cha, hayi impela sengihlulekile, sengiyahluleka ukuyibamba. Mina naye zesa exchange ama-lips ngikutshele. Hayi ke angisakwazi ukulala ke manje ngicabangana naye. Cabanga yena ubusuku nemini. Welcome back to uMbango Wendoda Island. I am still your host, Mini Sotobe. So namhlanje guys, ilanga lamanqamu ke. Oyedwa wenu uzogoduka aye ekhaya ngoba iRose angeke alitholi. Umthobisi esandleni sakhe una 2 roses. Kodwa la kwi-island kunamantombazana awu-3. Ubani kahle ozogoduka aye ekhaya. Before umthobisi ngikunikeza ithuba, bekune drama la eyenzakalayo kuma social media. So ngizodedela lapha kuma screen wethu ngidlale leyo video, and then umuntu le ndaba engaye uzokhomenta ngitshela ukuthi uthini, and then umthobisi nawe uzongitshela ukuthi uthini ngale video, because I know ukuthi wena you not on social media. For sure le video le awakayiboni. Ngiyaxolisa South Africa ukuthi ngivele kule video ngiphuza utshwala ukuthi nje khona into engistressayo. Kunemjunju nje elanga phakathi engigwazayo ibhlungu. Uthi nje umuntu wami uMendi bekade ngilele naye duku ngiyavuka ekseni umuntu ngiyambona usevela la ku TV usezofuna indoda kanti uhambe kumina ethu yakumamncane wakhe.
Sangazi ukuthi lento yenza yenziswa yini. Ingoba ngingenamali. Lo mthobisi wala iTV unemali. South Africa ngisacela ngitshele lo mthobisi ahlukane nomuntu wami. Oh damn, this can't be true. Mendi, ungakwazi sisi ukucomment ukuthi kwenzakalani kule video, is it true or kwenzakalani? Ungakhona ukucomment because abantu bayakhuluma la ngaphandle ukuthi wena uqomile, wena unesoka elikubekela imali lathi lizokukhiphela amalobolo. Futhi ke asakayizwa from abantu, sizwe from isoka lona qobolayo. So ungakwazi ukucomment sisi usikwenzakalani, why uze kwi-island if une-straight sakho unomuntu o-serious naye. Iqiniso nale sibona la kule video before umthobisi azenze i-decision yakhe ayenze based on iqiniso esilizwe from wena Mendi. So over to you Mendi. Mina ngimazi lo muntu, mina ngimazi, bayangisukela iskimi nje le iskam lento, mina ngiyazi lento, mina ngijoli, mina ngisingili. Why ngaze ngize ku TV ngajoli, ngazi ukuthi nginomuntu, ngiza kanjani TV ngazi ukuthi nginomuntu, because it's a bomb lo yonto anytime ingaqhuma. Mina ngimazi lo muntu, mina ngijoli, and I'm looking forward ukuthi mina nawe Mthobisi sibe ne future. I'm looking forward. Uyazi ukuthi yesterday I gave you my heart, ngatshengisa ukuthi ngubani, ngavuleleleka, ngaba open nawe. Angimazi mina lo muntu. Musa uqamba manga Mendi, wena njalo ntambama besikubona ukhuluma nefoni uchobozela laphayana, ubonakala nje ukuthi usemathandweni, besikubona ublasha njalo ntambama, nasekuseni ubungapheli kwifoni yakho. Musa uqamba manga, umthobisi kumele athole umuntu oneqiniso, umuntu omthandayo. Yithina ke labo, thina sifuna ukumnikeza uthando la ngempela umthobisi, sizela ku-island azange ukuzodlala, sidela amakhaya ethu, sadela impilo yethu because sifuna uthando. Musa uqamba manga Mendi. Kwashuba ke endlini Mthobisi mhlawumbe ungadinga mhlawumbe u5 minutes break, uthi ukwehlisa umoya nje, maybe ucabanga isinqumo ozosithatha, usicabange kahle. Singakunikeza nje just 5 minutes break, but if ufuna we can even give you 10 minutes uthi ukuyicabanga, udigeste lento, uthathe isinqumo kahle. Ngilithathe nje lelithuba ngimspayise phela Ubongi must go, Ubongi with threats. Mangase khambe le ntombazane sekusele mina noBongi, nami uzongisebenzisela amaqhinga. Ngilidalula udaba ukuthi uyena oplane yonke lento. Mengilidalula, it means nami I stand a chance kubhuti, I stand a chance kumthobisi uzongithemba ukuthi I'm trustworthy, ngiyakwazi ukukhuluma iqiniso noma thwali yangifuna or ngilingidingi noma thwali baba kanjani, hayi uthi ngibhadlaze mani indaba. Uxolo kancane mina nawe Mthobisi, before siye ku5 minutes break, kukhona nami ngicela ukukubeka. Ikhona information nami ela efonini ekhuluma maqondana nalento le ekudebatewa ngayo. Nami bukhona ubufakazi obuyiproof engathi ngibuthathe ngibugcine le fonini, mhlambe ngelinye ilanga biyodingakala, mhlambe biyomsiza ubhuti ukuthatha i-decision right, because silana nje kwi-island sonke sifuna ukuthi umthobisi athole umaqondana wakhe. It's not about ukuthi umuntu muhle kangakanani uba nozowina, but la size ngomthobisi ukuthi athole lo muntu abazokwakha ikhaya nabo, bahlanganyele bakhe ikhaya, bakhe umuzi together. So nami ngicela ukuyibhadlaza le ndaba, ikhona khona la efonini, ikhona nami ubufakazi, ikhona iproof. Yes Juma Magel iza nayo abanje lo somaqhingo uMendi, khohlakele kabi le ntombazane, ifuna ukuthi umthobisi imconfusele imahala, sigoduke thina kanti mhlawumbe besinomthobisi soba ne future together. Keep amaqiniso wena Jums. Nkosi yami, mina ngazi lutho. Mini ngine video la efonini yami, ngicela ungixhumele yona lapha ivele ku TV, ithi ba wonke umuntu abone, ukuze kungabe ngathi nami ngiqamba amanga njenga wonke umuntu ola, ngoba la amangala nophixiphixe nobuxoko obula. Lalela la weBrasdom, angisho uyazi uyangikweleta futhi ungikweleta kakhulu, and ngibuya la kwe-island ngizodila ngawe. Uyangazi ke mnuthi angidlali, angihleka ngithi insi, angiyibhemi mina insangu, kuze ke ngi-overlook yonke lonto ukuthi uyankolota. Kuna something into encane nje engizofuna ukuthi ungenzele yona. Angisho uyayibona na ukuthi uyabukeka right, uyindoda right, umuhle. Inkinga yakho nje ukuthi uyankolota, unekoloto eziningi. Lalela lana ke ndoda, ngizofuna ukuthi wenze ivideo
Kule video ukhulume as if uMendi umuntu wakho the day avela ku TV bekasuka lapho kuwena kade nilele nonke umuntu gwiqiqi emalangeni angemangaki usumbona ku TV kanti wena uhambe kuyena ethu yakumamncane usuyathuka manje masumbona ku TV ukuthi uyofuna indoda ekushiye lapha ekhaya and usekubekise imali izinyanga nezinyanga athi beka imali yelobola umloboli futhi nawe umthanda ngenhliziyo yakho yonke uzubhlungu sebuhlungwini. Lalela lana ke Sidumo, if uhluleka ukwenza lokho umina nawe esitikini ngicela ukukutshela futhi nezinkabi mina ngiyakwazi ukuyiqasha nje mekufanele, so ungangidini wena ungangicasuli enza lento engikutshela yona. Angifuni ukuzwa lutho Bongi ngizotshela ukuthi uphume uphele kwi-island angikunikezi i-rose. Yabona le mkhuba yakho kuba Skimi angihlangani nayo angisebenzelani nayo. Ngiyabonga kakhulu Jumaima for ukuthi ukhiphe iqiniso elikhulu kangaka. Ngiyaxolisa kakhulu nakwena Mendi for yonke le chaos eyenzakalile awuyideserve. Isiyo lalibonene ku episode number 6 Buzz SA siyanthanda kakhulu.